Sabona wechunu. Sabona Ngizwe Mchunu. Wefotha awusho. Wagcina nini nje ukugibela ibhanoyi? Njoba ngifika ngiphuma eTanzania nje. Wagcina nini ukuyibona ukugibela ibhanoyi? Abafana baphuma ukuyongilanda manje airport. Wagcina noma ugcina ngezimoto lezi zokuphiwa nkosami, lezo kudabisa. Ushem zokwebolekwa. Mfowethu, awukuvuke nje usebenze Ngizwe ukungena ebhanoyini ukuhamba amazwe nje nawe ufane nathi. Kade lokugibela isibelese lezi imoto zokwebolekwa. Wengenza ukuthi ngithemba ukuthi ne-trend kuzonke indawo la kuzofika khona le video into le namukele ukuqala kula channel qinisekisa ukuthi uqindezela usubscribe uzokwazi ukuthola zonke izinto esiposta kuyona ke le channel. Wengenza ukuthi ngase ngiphuma kanje futhi ukuthi ngizwe uvo lwakho nombono wakho ucabangani ngale thathuke esifaka zonke ke enyameni kungizwe Mchunu. Kanti ke aqala ukuthi ube khona ukuphikisana noma ukutalabhana phakathi kwazo lezi insizwa uthuke kanye ke noNgizwe Mchunu. Mina ke sengiphuma kanje.